Somnyango wezemfundo KwaZulu-Natal sifuna ukubika ukuthi kuloku kuqale uJanuwari walonyaka sesiqashe abothisha abevile ku-1500 kuma-critical post level 1 post okwama-post aze ngokuthi kukhona othisha asebethathe impesheni abanye ngokushona abanye ngokugula nezinye izathu eziningi okwama-post ama-subjects afana no-maths lit, life science, physical science, technical subjects and other subjects amasha. And futhi lama-post lawa awu-700 noma ngaphezulu kwa-700 so-advertise ngonyaka odlule ngoSeptember nawo sesiwafilile manje. Sizibophezele ukuthi as and when kukhona ama-post avulekayo futhi namasenti evuma ukuthi sheshe siwagcwalise ngoba sifuni ukuthi kube khona isikhathi la abantwana benganayo thisha eklasini.